Yo Lu. Uyazi why to imali inyuka? Ingoba mawunayo iyakunyusa inyuka. Balum, Amaraps law. Yo, singiya-understand why to imali inyuka ngoba mawunayo iyakunyusa. Kana mothola imali sekahambela phezulu masibingelela ngathi siyamnyukunya. Inyuka iyakunyusa iyabanyuka. Yo. Nyuka. Lu. Uyazi why ngigqoke kanje? Cha ngazi. Wayigqoka nje. Angithi phela ngiyosebenza ingakho ngigqoke ongiyasebenza. You understand? Because I need to. You understand? Okay. Okay. Balum. Kwangathi endlini nje. Ngendlini. Manje ungangitshela ukuthi uhambe wayoboleka ongiyasebenza neSpain ngakho ufuna ukwenza ama-raps. Ukutshani uyi-hate wena? Ukutshani uyi-hate? Kanti one day ngizopopa ngalama raps. Hayibo Mthandeni, ngiyaqala-ke ukubona uthinta umsebenzi engakuthumanga. Ha, ungakhohlwa kokucenta nangale ngemuva. Wena sukuma, thatha uplastiki yolekelela umalume wakho ngale ulayisha amaphepha. Ya malume. Siyapopa ke manje. Unakupopa la kade ukhuluma ngakho. Siyapopa. Awungiyeke wena yazi. Hambela neplastic hloya namphansi.